Nginibingelele kunamkele ezindabeni ze-Imbumba Films indaba. Onibingelelayo uNomfundo wakwaMsomi. Selilimale onogada abathathu ngenkathi izigebengu zizama ukuduna imoto yemali emgwaqweni onguthela wayeka u-N2 enyakatho yedolobha iTheku uma usuzongenela eMlazi. Yona yazula kangaka le moto. Ngokusho kwabezimo esiphuthumayo bathi-ke izigebengu zivele zadedela ngendululwane yezinhlamvu okuthe onogada uma bebona ukuthi bayahlaselwa banyathela kakhulu unyawo emotweni yaze yayongena phakathi enqungqutheleni yesitolo eBeka City. Kanti-ke masihlabela phambili samukela udaba oluthi amaphoyisa asebenza ngaphansi kophiko lwabajuzi asifikele mathupha emfuleni iHinnops eCenturion lapho ethungatha khona iphoyisa elalahleka kanye nozakwabo besuka eFree State belibhalise eLimpopo. How you led this investigation? Are you pleased with how you led the investigation? And do you believe that you did your best to ensure that, you find the 3 constables? Yes, this is a case that has been prioritized, and the National Commissioner put the best team in place to run with this matter, and then I led the investigation. The investigation is still continuing though. I can't say now that we have concluded the investigation because we still haven't found the car, but we can tell now that the family... A decomposed body, which we are still trying to identify. We don't know who this person is. And later this afternoon, we certainly found the 5th body, which was confirmed to be that of Constable Base. Okuthe uma kushona ilanga la izolo babeze bebalelwa kwabayisihlanu noma ke kwezisihlanu isidumbu ezitholakele okubala kuzo nesidumbu sowesilisa obesebenza egadini epolice station kanye nowesilisa womdabu wabamhlophe. Kanti-ke ngiyazibeka izanamhlanje izindaba uzothi-ke kusihlwa mase nithamela ezemidlalo.